Ngithe mangibona le post ngakhumbula ivideo engiyenze izolo ekuseni ngikhuluma lapha ngibeka umbono wami ngingeyilutho nami ukuthi lapha kwaBlue kuneskimu esikhulu kwaBlue, iskimu esiningi, iskimu esikhulu ongakhathalekile ukuthi ubophela bani kuso okuzomela kwekuhlola ukuthi kanti akekho yini umuntu naye ongazuza something kulombingazo ongaka, lokho kujabula okungaka, kule celebration engaka, kulomcimbi omkhulukazi owenza igama laKhuzani kubalandeli bedlamlenze ukuthi kunganjani kwekuhlola ukuthi akekho umuntu noma wathiwa ubanike ngasakhathalekile ukuthi specifically yena muphi umuntu, kodwa ke kuyajabulisa ukuthi into enjengale igcina yenzeka. Maybe ke idlamlenze team yakhe into ade beyiplanile all along bese kunezinto nje ezincane ade besayilungisa ukuthi kucace ukuthi kuhamba kanjani, bagcina bakhetha abantu bathula bani izikhathi ake shayisane. Sibonga kakhulu isadini lami, ngiyabonga. I'm sure ama Blue Nation lapha khona ajabulile. Intokazi le imini yakhuba, intokazi edlala elikhulu indima ukuthi uTikTok nami ngigcina ngibona ukuthi kwa TikTok kuyangeneka and futhi baningi abantu abalandela umculo kaKhuzani ngendlela ekuyiyona yona. Una netalentelo ukuthi mase eshibona kaKhuzani uzwe nawe ube semzweni akuwona akubekwa kuwona okusuka nokuhlala. Sibonga kakhulu uKhuzani, sibonga kakhulu kwi-team yakho. Abantu osebenzisana nabo kwi-Blue Nation Festival ese-Carnival City sibonga kakhulu. Maningi ke ama-trend ke enzakalile through ama-video ayo lentokazi la. Kuningi kukhomisile lapha ihambela khona, iveza nje umsebenzi nobuhle nje bezinto ezenziwa uKhuzani. So sibonga kakhulu. Ukusebenza kanzima kuyayizala ke impumelelo, yilokho abantu kumele bekwazi. Ukusebenza kanzima kuyayizala impumelelo. Empilweni kumele ulinde ithuba lakho lize lifike and umthembe uNkulunkulu ukuthi lesipho akuphe sona nakuphathise khona uzokusebenzisa ngelinye ilanga. Akusikhona ukuthi ngoba ekuphile nje uNkulunkulu sekuzophelela endleleni, cha ayekuphelele endleleni. One day liyofika lelo thuba lelo. So kuyajabulisa kakhulu ke ukuthi sibone nathi on the ground level ukuthi umuntu esimbukele eduzane simbone nathi enza into enhle kangaka. Sibonga kakhulu. Ifamily lentokazi ayiqhaye kakhulu ngokuzala iqhawe lentokazi, indlovukazi yentokazi ekwazi ukuthi if isha izibongo sikaKhuzani isha ngendlela ehlukile engafani nabanye abantu. Baningi abantu abazenza izinto abazenza igama laKhuzani kodwa yona yafika nokuhlukile lentokazi le. So ngiyafisa ukuthi nabanye abakhona kwaGuqa bengadike bali bazi ukuthi elabo ithuba liyeza, bazi ukuthi nabo babekelwe ukuthi bosetshenziswa nini. Ziningi intokazi impela ziningi kakhulu kwaGuqa ezisebenza kanzima, ezihlala eziphusha ekade iphusha lo mcimbi lona, ezihlala eziphusha noma kuvotwa, ezihlala eziphusha noma kuphume ama-album aKhuzani online. Iy'ntokazi kwaGuqa ziyasebenza kakhulu, iy'nsizwa zakhona ezaziwayo ukuthi obani nobani bayaphusha, sekuze kube ne-NIU okwaziwayo ukuthi bayasebenza kuy'misela. Babomvu izinhlamba bethukela ukuthi babheke umsebenzi kaKhuzani, babheke inhlalahla kaKhuzani, babheke ukuthi uKhuzani akaxhaphazeki, akateleleki
inoma yimuphi uvobe. Leyo NIU iphelile nayo zinhlamba ukusatshiswa ukuthi yini okunivikela lo mfana lona nitholale kulo mfana yingalo kunihlupha ngaye kangaka ngoba yini kumele uKhuzani angavikele kumele uKhuzani athuke inoma ubani kumele kugitshezwe abafana abakwenye imizi phezulu kwakhe uKhuzani into wrong leyo into wrong kakhulu kodwa ke akunankinga ngoba leyo mpilo eseyaliwa kuze kube namhlanje namanje futhi kusaliwa noma usangena ku TikTok kusahlala kunokukhuluma njengamanje bephusha izinto eziningi ukuthi ubani waye ngekho obhemile kade eshaya isiginci shayela uKhuzani kungani engaqashwa the same people abajabulayo uMnandi ebhemile ehambile umuntu yenzwe 7 years engekho kuKhuzani Khuzani wasala kanjalo boma 2017-18 wayesehambile already wafika umfaka Nondeni ufala boKhuzayo wafika watake over basigxeka isiginci sakhe ngiyakhumbula nje edlala ubaba kaLibhojozi isixaxa samaxoki kuze kuyijele besigxeka isiginci sakhe ufalabo yini inhloko nesixhanti bekugxeka umqhele nethawula cala liboli zonke wonke lamalbum inja nogoda begxeka kodwa kuleyo period leyo uKhuzani wakwazi ukuwina ama-Song of the Year awu-3 waphinda wakwazi ukuthola nama-awards amaningi ngaphansi kwegama lakhe ingoma zakhe eziningi zashaya ama-million so uma abantu sebefuna ukungena kakhulu begamanxa ezintweni ezithinta uKhuzani ukuthi lo mcimbi lo ingane engabiza ubani bebekuphi oplan uKhuzani bebekuphi uhlela neteam yakhe bebekuphi ukudrafta ibudget ukuthi lo mcimbi lo sifisa ube kanje sifisa sibize labaculi laba nalaba ukuze lo mcimbi ube impumelelo ngendlela bona abawufuna ngayo nangendlela bona abawuhlele ngayo basibhorile kakhulu nje abantu selokhu bekhuluma and futhi uma sebeyiphusha into bayayiphusha ukuthi izizwakala nama YouTube channel lawa angasile ahlale ekhamisela izindaba nemlomo epetukile bayathanda ukubephusha ama topics anjengalawo lokubizwa ubuza bezosibuza ongizwe bezobuza obani bani bebazi ongizwe ade imxhaphaza nje emalangeni emenza islim uMadele kumagreen so lo mcimbi liwe uKhuzani awuhlele ngakhona neteam yakhe alright ngibonga kakhulu ayifaka lentokazi imini yakho imbongo le into ehle kakhulu into ejabulisayo nomunye umuntu oseceleni uyabona ukuthi yena ikhona into angayenza lila khona into athi umuntu mayengangena online ayenze abonise ukuthi kusasa nami ngingafika kuleli zinga leli lentokazi ngiyathemba ukuthi sesencane ngiyathemba futhi inekusasa elikhulu eliqhakazile ngiyathemba ukuthi abezokuyiphazamisa futhi nabantu besilisa kuleli talent ekhombisa ukuthi inalo ngoba kusisikhathi sinalo lento yokuthi singabantu sibona into enhle bese sifuna ukuyiphazamisa ngoba kusisikhathi sifuna into enhle engathi ngaqhubeka ifocus lentokazi yenze izinto zayo empilweni yayo lokhu okwenzakalayo kungayithusi isiqalo sezinto ezinhle isiqalo sezinto eziyaphambili ngiyazi ukuthi iyasebenza kwenye imicimbi ikeya MC yalapho noma iyenza ama appearance into enhle kakhulu kodwa ukuthi iyenze lo msebenzi nesimo sokuthi iqashwe uye uKhuzani emcimbini kaKhuzani iyona into satisfying nejabulisayo uzonikeza abanye ithubo lokuthi bezibona ukuthi nathi nelilanga singafinyelela lapha siyabonga kakhulu ubona bonke abenze show ukuthi lentokazi igcina iyatholakala okungenani oyedwa ngoba ade ngikukhalela mina ukuthi awu beba ngaya kwagoqa akusekho nje lokubizwa wonke ama-influencer azana enhlahla bona ama-influencer beba ngaka benza kahle kanje ku TikTok bephusha phezulu zonke izinhlamba abayitholayo akusekho noyedwa kodwa ke siyabonga ukuthi ke egcina velile ke umuntu ekugcineni imini yakho asazi ke nje kade ngishiya ngasemini izolo ukuthi maybe basazo-add abantu sebe-addileke lentokazi mhlawumbe bakhona futhi abanye basazofela asazi ukuthi uKhuzani uhleleni neteam yakhe bekuyilokho ngiyabonga kakhulu ukho okwenzakalile ma-Blue Nation sekunjalo sekusemome umcimbi usufikile akusadlala-ke manje isikhathi asisekho abantu abaphelele ngobuningi lapha ngiyabonga nisale kahle ngani zakwethu.